kade yagcina ukuyibuka bandla nayo-ke njengoba kule nyanga kusewona-ke bandla kusewona bandla u-14 July bandla kusewona 14 July Monday. It is Monday 14 July okuwukuthi kusho ukuthi le ndoda isagcine ngawo umhla ka-12 bandla njengoba kuJuly nje nesaye kabili idlile isuthu nje uyibone engathi inokuzelazela ayidlile isuthu sisekhona futhi bandla lesitambu sayo yabona ayisiqedile isazoqeda ngani noma sabonakala ayisiqedile lesitambu sayo sisekhona idlile isuthu yabona nje idla isuthu izele le ndoda so-ke njena isaye kabili bandla elona ye-toilet yaqala kumhla ka-5 yagcina ngawo umhla ka-12 isaye kabili ayidlile impela futhi nawo nomkhaba iyawuzwa nomkhaba ukhona bandla umkhaba kodwa hhayi ayibhisi mhlawumbe izoya kusasa hhayi iyadla iyasutha le ndoda hhayi yabona ikhululekile njena futhi khona okuwayo lana nekusho ukuthi le ndoda-ke saye kabili njengoba kulona soke sibone ukuthi uJuly bandla uyophela iye kangaki soke sibone bandla ukuthi uJuly uyophela iye kangaki yibuke nje le ndoda hhayi iyasutha impela-ke nje isukile nje kulaba bantu bayilambisa laba bantu lapha emathayini bayilambisa nje shona nje idla lamagwinya kusho ukuthi uma ngidla amagwinya ekuseni bacike ukuthi le ndoda inuka into eyidlile bayezwa ngidla amagwinya awu-2 ekuseni anuke lize lishona ilanga manje bona kuyabadina lokho bayezwa ukuthi sanuka amagwinya sekufuna ngiyolala ngingadlile wabona sekufuna ngiyolala ngingadlile banganginiki imali yami sothi kushaya obani ubusika manje o-5 kuya ko-6 quarter to 6 suke sekumnyama nginika imali sekushaya o-5 uma ngichaza ibhasi isuka ngo-5 anginiki imali ngokushesha ngisheshe ngebhasini nginika sekushawe lona lo 20 rand ukuthi ngikwazi ukugibela uma ngibala nogwayi senginika o-30 ngithi ngifuna nogwayi mhlawumbe senginika o-40 wabona imali ukuthi ngigibele kusho ukuthi kuzofika ngingadle ekhaya wabona into ebangigqilaza ngayo kanti njengoba ngiyidayisela nje nayi ngidla kamnandi ngiyadla naso isitambu sami sesiningi funa into ekufuna ngizame kaphelile amathambo namhlanje naleya nyama ngidlile izolo le nkukhu yabe kungiqala ngempela inesikhumba njengoba inganakeki hhayi bekungiqala leyana kodwa yona njengoba inesikhumba hhayi nenyama eningi ngekho inyama elontunjini so nje hhayi ayikho into engiswele ngale sitambu sami sisekhona sesiningi funa ngizame nje ukuthi ngithole inyama inyama la top notch ngiyacabanga ukuthi ngibone bakhona lamaqanda bandla njengoba ngishilo ngizamile ukuthi bengilive ku-Facebook namhlanje ngazama naku-YouTube angitshela ukuthi angishiya ama-shorts ambalwa bengilive ku-Facebook okuwukuthini yona mfethu lo-live wami khona ungacaci ngakubonanga kahle ngoba badila iy'nkukhu zami nabayiqeda iy'nkukhu zami yabona iy'nkukhu zami ayisaphelele khona nje lo mama lona lokufuna ngibuye ngibakhiphe ngesicathulo ngihlale khona futhi ohlala okhona ngala ngasendaweni njalo ufika uchelelene nami kodwa ufika zothatha inkukhu la mina athe zakhe ngesuku elina kwakhe kudlula imizi emingaka zizela wabona uzothatha inkukhu zami ziyashoda so nje ukhona umuntu ongafika athatha amachwane athi amachwane akhe khona umuntu ongafika athatha amachwane abanye-ke yindawo nje ufuna ngibuye njengoba ngishilo nalapha kade ngiyilive Facebook ukuthi ngiyabaxosha abanye ufuna ngibaxoshe sekunamabhomu batshele ukuthi babuye bambe namasimba bazothatha lezi zinto abayithathayo ngoba banamasimba uyabona nje njengoba bakhopotshe ukuthi ibona abakhopotshe la kona la kwami yabona so-ke nje le ndoda-ke incenga ngaleyo ndlela izozama ukuthi kusasa nje uba inalamaqanda abangisakwazi nokuthi inkukhu ngiyiyeke ifukamele sekufuna amaqanda izala usuku nosuku ufuna izala inkukhu ngithatha iqanda usuku nosuku izala inkukhu ngithatha iqanda ngobani ngasikhathi sifukamela ila bazoyintshontsha khona futhi even amaqanda ami ngiyabona ukuthi banakho ukuthi babuye bawahlalele izola ngitholanga amaqanda kanti usuku nosuku ngithola iqanda sezawazi umthetho ngiyaziphakela la nala izalela khona sezawazi umthetho ukuthi hhayi vele ngiyayisiza lapha ekuthenini ngingalontuntshi ekuthenini zingafukameli ngoba yila bayintshontsha khona ebusuku bayihlukumeza yabona.
ziyajabula nazo. So nje ngithatha la maqanda kusasa-ke kuzofanele ngivele ngenze le stamp sami bese ngicabhisa wona la maqanda, angipole wona la maqanda ngoba nesobho lisekhona, ngizodla into esile akubi la maqanda. Bese-ke mina ngifuna ngiphume ngoLwesithathu, ya ngifuna ngiphume ngoLwesithathu mhla kabani, mhla ka-16, ya mhla ka-16 July, kusasa u-15, funa ngiphume mhla ka-16 ngiyodayisa, ngiqhubeke ngidayisa kwami. Ya kusasa ngike ngithi ukuphumula, khokha umoya njena, ngidle futhi okokugcina, yaqina ithumbu, ngifike nje ngisuthi nginamandla. La ngichaza khona even ekuseni ngizizwa ngihamba ekuseni, hhayi ngisuke ngisheshe impela kuzwakala ukuthi hhayi nginomdlandla wonke. Ya ngizophuma ngoLwesithathu kusasa nje ngike ngipole wona la maqanda. Uyabona la maqanda futhi ayongisizaphi, ngiyogcina sengidayisa nawo futhi, yabona njengoba ekhipha usuku nosuku njena, ngizogcina sengiwadayisa. Okay, hhayi abantu abaphile-ke bandla, njengoba ngishilo ukuthi le ndoda bayantshontsha-ke la, yabona iy'nkukhu zami nje bay'qedile. Sengisho loya mama ungicika kabi, loya mama useyahlupheka manje, washonela indoda yayo. Manje njengamanje usenokuhlupheka, useyabonakala nasebusweni ngathi indoda manje, wabona okuwukuthi njengoba engathi indoda akasadli ukudla okuntofontofo, sebuya akhume uma ngibheka, seyakhuma mhlawumbe akhuluma indaba zomaphuthu ngoba yabona ngathi indoda, yabona. So-ke njena nasi nesihlahla sami ngisivezile sakotapheya siyakhula, nakhona njengoba benza kanjena, nakhona okotapheya kusho ukuthi bazobe bezenzele. Baningi abantu engisazobaxosha ngala, baningi abantu nje engisazobaxosha bahambe, kusho ukuthi nakhona ukotapheya bobe bey'vunela esihlahleni sami njengoba esebhizi ngenkukhu lana. Hhayi seyalontunja, yabona nje ngicathi iminyaka emithathu njengoba isithela-ke, yabona nesihlahla emva kwa-3 years kusuka manje sobe sesithela-ke omningi, ngokuphila sobe sithela khona omningi. Ngilontunje-ke, hhayi la ngobe sengihlafuna-ke khona ngawo, sengenza ijumbana o-R10, o-R10 ijumbana ngento engasitokhi. Angithi ngijabula lalokho ukuthi angisitokhi phela, into enongasitokhi uba nayo-ke imali. So-ke nje nayi ngaplana-ke lo ntunji lona, wona ukotapheya. Angisazoveza abantu basazobona njengoba ngisazotshala, ngisazobona igceke lami ngisazotshala njena ngoba nayo ngishilo futhi izinkukhu zize zilalephi, zilale ey'hlahleni laphana, ngicathi zibalekela yona inyoka phansi, sey'lala phezulu ey'hlahleni. Bayanyonyoba-ke nasebusuku bazame ukuthi bay'thathe zigxume ndize y'baleke phela inkukhu. Bayay'hlukumeza nalapho ngoba phela inkukhu ayiboni ebumnyameni, bayay'hlukumeza nalapho kodwa bagcina bengay'tholanga. So-ke njena ngisazoveza yonke into-ke mase kulontunja, sengitshala ngoba ngizotshala ngilime ngo-September, ngiyaqala ngiyalima, ngiyenza ikhawu, indawo engizoyitshala ngiyayenza ibe right, qhubeke ngifake lapho, qhubeke futhi ukulandela indawo engizoyitshala ngiyenze ngiyilungise ngifake, qhubeke ngize ngiqede. Okugcina nje kukuhle mase ngiyishutha yonke siphelile, bayibone abantu iyoba yinhle. Sengiveza kahle naso isihlahla sakotapheya ngoba naso kufanele sivukuze lana, la kuhlale kahle amanzi ngoba ngasenza lokho njengoba sesikhula ngamandla, vula la phansi amanzi ahlale kusona. Okay, hhayi baphile-ke abantu, esengikhulumile futhi nalana 8 minutes 30 seconds. Baphile-ke abantu, le ndoda basayihlukumeza kanjalo, nayo ibisikade yagcina ukuyibuka, ibifuna nje ukuthi ngivele liyibuke nje lana, ya hhayi ngako kodwa ya phela vele yayimnyama le ndoda, yayimnyama yayigqunqile, siyakhanya nje manje. Nokugqunqa bekukhona ngoba phela bingenayo insipho, ya sinayo isigezile, hhayi ayisemnyama kangako kodwa kusekhona ubude kanyana, kodwa ayisemnyama kangako ngoba ibingenansipho, ibigeza ngale, ifaka kancane ley'mpuphu, ayigezisisi uma igeza, ifaka kancane ley'mpuphu ithi hwasha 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 bese iyalunga. Kufana nokuthi nje akufanele phela ibe ningi yona. So-ke njena hhayi gezile ayisukile le nselanyana. So abantu baphile-ke, njengoba ngisho-ke ukuthi sobona uJulayi ophele kangaki, seyekabili le ndoda igcine ngawo mhla ka-12, sobona uJulayi ophele kangaki. Khumbula ukuthi ngoJuni yeka-8, uMeyi ibiyeka-10, kuzoba u-April yeka-7 April. Hhayi soke sibone ukuthi bandla uyophela uJulayi yekangaki, ngoba izama ukubheka ukuhlupheka kwayo le ndoda. Baphile abantu, baphila sebephila. Okay.